Lana bekuwusuku nje kade libanda kusebenzeke ngoba lana bese kuyoshaya o-8:30 ebusuku. Mangithi ngiyabheka, hawu isiqashukile ikalashi yami. Ayi, ngiy'nkube iy'nhlanhla-ke ngoba angikwanga. Kuyenzeka-ke uma uqashukelwa amakalashi uvele uy'thole usuwa. Kodwa bekumele-ke ukuthi ngenze iplani ngoba phela sengiqashukelwe ikalashi. Uma usuqashukelwe ikalashi awukwazi ukushintsha. So la ngivele ngaduma ngawo u-3, ngihambe ngo-3 ngaze ngayofika endlini. Omunye umuntu kodwa ubezoze eqashe imoto. Ngoba ngiyibukile le nto yokuqasha imoto ukuthi imoto ibinganqeni ukuthi 1.5 nangaphezulu ngoba besebusuku. Okay, lana-ke bese ngivukile ekuseni. Uma uvuka ekuseni uma uhamba ngesithuthuthu uyazi, ngivuke linetha nangakusasa, ngavuka ngahamba. Uyazi-ke ekuseni uyavuka uyobheka ukuthi iy'moto zakho ziphelele yini ngoba phela y'hlala egaraji ngala. Uma ngifika ngala egaraji ngabheka, hawu isakhona imoto yami. Okay, usuku-ke lona belibheda kodwa ngisanda kuvuka ekuseni kodwa phela lolu suku lwanamhlanje bekuwukuthi ngihambe ngiye yami le phela kade ingifele. So mina ngihlala le eNzansi, bekumele ukuthi ngihambe-ke ngiyogibela ekhumbi, uyangibona lana ngimbathe i-umbrella. Bekumele ukuthi ngivuke ekuseni ngiye edolobheni ngiyothenga ikalashi khona phela ngizokwazi ukuthi ngiyifake ngiqhubeke ngisebenze ngoba phela uma uhleli ekhaya no money, no work, no pay, suke sey'khala. Lana ngiyakhuphuka ngiya phezulu ngigqoke isigqoko sami sakonokusho ngiyolinda wona amakhumbi le phezulu ngenhla. Ngiyanyuka-ke la ngiyabhadazela nawe uyangibona. Okay, lana bese ngisekhumbini-ke la, bese ngisekhumbini edolobheni khona phela ngizokwazi ukuthi ngithenge lento engiyidingayo. Omunye umuntu uzothi, hawu nawe nto uyayigibela ikhumbi uvelaphi? Ya, siwagibela amakhumbi. Lana bese ngisedolobheni-ke la, bese ngisedolobheni. Umuntu owazi i-Maritzburg uzobona ukuthi lana engikho khona manje ku-commercial. So manje kule robot sengizothatha u-right wami, uBoom Street-ke lo ngehla ngawo. La ku-Boom Street-ke zikhona iy'ndawo zey'thuthuthu ziwu-2. Ikhona i-Rocket Racing, ikhona i-Starlight la ngiya khona. Sesizobala-ke no-Honda, ngoba no-Honda nawo unazo iy'thuthuthu, uney'moto ku-Honda, uney'moto ney'thuthuthu. Kodwa u-Rocket Racing udila kakhulu ney'thuthuthu, no-Starlight udila ney'thuthuthu nje kuphela. So manje ngiyawokha-ke ngibheke khona manje, ngizozama ukuthi ngibone ukuthi imalini ikalashi ngoba phela mina ngihamba nge-Big Boy i-175cc. Ngizofika ngibabheke ngibone ukuthi kwenzakalani. Ngivele ngashawa ibhomu-ke la, ngivele ngathi ngiyafika kuvaliwe. So mina emqondweni wami nje benginalento yokutatazela ngi-stress-ekile ukuthi ngifelwe isithuthuthu, ngabe ngisawanaka mina nama-dates ngoba phela kuyavalwa la sithenga khona izinto zey'thuthuthu uma ngabe kuyiholide noma kuyisonto. Okay, bese kumele ngibuyele khona-ke erenki. So bese ngiqhumile-ke usuku lanamhlanje seliqhumile ngoba phela mina bengifuna ukuyothenga ikalashi ngibuye ngiyifake bese ngiyasebenza. Nakhu-ke sengibuyele emuva-ke.